Akhokha imali imbuzo ukuthi ageze umalume wami ukuze wamqambela amanga waboshwela into engekho. Uyabona? So le story lesi nje besingiphatha kabi. Yindaba bethi akamgeze waboshelwa into engekho ekubeni uthi uyakhumbula uyisesibhedlela. Usho ukuthi odokotela babonanga ngempela ukuthi ikhona into eyenzakele la. Babona odokotela ukuthi ikhona into eyenzakalele. Yes. Nogogo uyasho ukuthi kubuhlungu ukuthi akakwazi ukuqhubeka nezinto zesiZulu ngoba ufuna uqedele umshado wakhe wesiZulu gogo. Yes. Umkhulu usaphila? Yebo usaphila. Okay. Naye ugogo usaphila. Okay. Manje bavinjwa ukuthi abakwazi ukubuyela kaMbonambi ngoba ingalento eyenze ukuthi wabopha ingane yasisi wakhe. Sekuthiwa manje ukuze akwazi ukulungisa izinto kumele kubuye thina sizoxolisa. Manje angikwazi ukuxolisela into engazange yenziwe yimina kuyena oyeyenza ngisamncane. And futhi ngize ngisho ukuthi ngiyakhumbula abanye banalama doubt ukuthi shuthi mina ngimqambela amanga. Ngingaqamba kanjani amanga ngento eyangihlukumeza ngikhula. And futhi lento ihambe uma wabanjwa kanye ihambe iyiphinde lento. Ngibingelela nonke ababukeli beBlack Life TV kuhlelo esibiza ngokuthi izigameko zempilo. Igama lami nguSithukuza Dlangamandla Zulu. So njengoba sivakashelwe namhlanje nakanjani usisi ikhona lento eyamgila ngingazi-ke noma usaphola noma akakapholi na noma usadinga usizo asazi sozwa ekuhambeni kwesikhathi. So-ke asike sibeke nje udlebe silalele kahle ukuthi ithini into. Sabona kunjani? Yaphila njani? Ngiyaphila nami. Ngicela ukwazi khona nesibongo negama lendawo la usukhona. Igama lami nguSaselo kaMagudulela ngisuka kaMashu kaJay. Okay, ukhulela amasho. Yes. Oh, all right. So ngicela sivele nje sihlala phezu kodaba ungilandise ungichazele ukuthi bakugila ngani kwenzakalani and into isuka kuphi kuze kufinyelela la khona ugileka khona. Okay, the story siya like way back ngisayingane. Sahlala ePietermaritzburg eSweyman. Okay. So ukuhlala kwethu ePietermaritzburg eSweyman I was 3 years old lento yenzeka. Kakhona ingane kasisi kagogo wami ngihlala nogogo nengane yakhe malume ngasho angazi noma umalume mina kanjalo. Ubhutika ingane yasisi kagogo wayithathile cause wayesedlulile usisi wakhe ekuthiwa uLindelani. So uLindelani ugogo enakho ukuthi yabo emthemba ukuthi engangigada yonke lonto. Ugogo enakho ukuthi ahambe lezi ndlela zakhe ahambe mekuthi abuyothenga izinto ekhaya ngisale naye umalume. So ukusala kwami naye umalume lento eqala ukuthi kuyengidlalisa libe ngicabuza kodwa angakhona lokucabuza ukuthi njengoba ugogo ejwayele ungicabuza ngakho. Yena wena lokucabuza lokho ngathi okwabantu abadala yabo. So libi yenzeka le nto yabo. Ngithi mingiceba ugogo ethi ugogo ngikhuluma umkhuba yabo elibe ngiphebeza. Kanti kahamba esegcina thola ithuba ukuthi angidlengule. Yo. So ukungidlengula wakhe lento le akwenzekanga kanye libi iphindelele. Wagcina naye ugogo shuthi esebamba ke ngisayingane. Mina okunye kuba blurry kodwa ngiyakhumbula ngiswe esibhedlela ngilaliswe khona shuthi ingalesikhathi ugogo esembopha ngoba umfana watshotshwa imali yagogo wabaleka esezwile ukuthi ugogo uyombopha uhambe nami. So lento lena waboshwa ke ubhuti uze waphuma I'm not sure kodwa waphuma sengina 18 because this year ngina 24. So waphuma sengina 18. Manje lento yomndeni le story libe siyaphuma kancane because ugogo kunezinto efuna bazenze zesiZulu kagogo kodwa ugogo ushadile. So kumele abuye bezoqedelela izinto ezimelana nomshado. Okay. So kuthiwa ugogo akhokha imali imbuzo ukuthi ageze umalume wami ukuze wamqambela amanga waboshwela into engekho. Uyabona? So le story lesi nje besingiphatha kabi. Yindaba bethi akamgeze waboshelwa into engekho ekubeni uthi uyakhumbula uyisesibhedlela.
Usho ukuthi odokotela babonanga ngempela ukuthi ikhona into eyenzakele la. Babona odokotela ukuthi ikhona into eyenzakalele. Yes. Nogogo uyasho ukuthi kubuhlungu ukuthi akakwazi ukuqhubeka nezinto zesiZulu ngoba ufuna uqedele umshado wakhe wesiZulu ugogo. Yes. Umkhulu usaphila? Yebo usaphila. Okay. Naye ugogo usaphila. Okay. Manje bavinjwa ukuthi abakwazi ukubuyela kaMbonambi ngoba ingalento eyenze ukuthi wabopha ingane yasisi wakhe. Sekuthiwa manje ukuze akwazi ukulungisa izinto kumele kubuye thina sizoxolisa. Manje angikwazi ukuxolisela into engazange yenziwe yimina kuyena oyeyenza ngisamncane. And futhi ngize ngisho ukuthi ngiyakhumbula abanye banalama doubt ukuthi shuthi mina ngimqambela amanga. Ngingaqamba kanjani amanga ngento eyangihlukumeza ngikhula. And futhi lento ihambe wabanjwa kanye ihambe iyiphinde lento. Ugcine libiyenzeka ugcine usuyibona ukuthi ngathi manje awusanaveli like empilweni uzame ngisho uyibulala yonke leyo nto. Usukwazama before? Awu kaningi kakhulu nje nasezandleni kuyakhombisa bonje nala kuyakhombisa ezandleni. Because lento isuke ikulimaza ngaphakathi ngoba isuke yenzeke emndenini. Manje uzusabe nokuyovashela kuleyo ndawo. Kuyimanje nje yabo ngiyasaba ukuthi angikhululeki mengisemakhaya because leyo ndawo ngiyayibona ukuthi okay noma umuzi usungekho sekabhidliza akakhiwa kabusha kodwa leyo ndawo uyawukhumbula lowo muzi ukuthi kakume kanjani izinto yini eyenzeka. Ukhumbule nokuthi kangako uzama ukutshela umzali wakho because owami umzali wafihlelwe ngoba ebhala umatric. Yena wayebhala umatric ngaleso sikhathi? Yebo wefunda e-VM. Okay. Engahlali nami so mina ngangihlala nogogo. Usaphila yena manje? Yebo usaphila. Uzizwa kanjani ngalolu daba? Mhlambe yini into ayisukumelile noma asayisukumela namanje ukubhula ukuthi indodakazi yakhe ayigcine i-right? Uma uke wazama ukuthi angifake kwama-counselling since ngisayingane because benginalokho ukuthi bengawazi ukudlala kahle nezinye ingane. Yes. Kunalokho bengivukwe enga nanamanje isakhona lo enga noma ngibuye ngizama ukuyifundisa ukuthi njoba usuke ufundiswa kwi-counselling ukuthi ukuza awube nendlela yokuyicontrola ukuthi uma udiniwe unga-act ngenye indlela because benginenkinga nje esikoleni bengixoshwa njalo ngishaya iy'ngane yabo khulazi lezi zesilisa-ke benginenkinga nazo. So uma wangizama wangisa kwi-counselling even nginey'ngane kagcina kungcono manje because sengiyangazi ukukhuluma ngaso isitori. And noma kubuhlungu kodwa akusabi ubuhlungu ngaleyo ndlela because isiyenzakalile leyo nto iyadlula. So wena u-right but ushawa yileyo mndeni-ke manje ukuthi kufanele kuzoxolisa nini ekubeni akunini nonile? Yebo sishawe leyo mndeni ukuthi umndeni njengoba usayida osisi bakhe manje abamkhulumelayo. Okay. Labo sisi bakhe babengahlali naye. And futhi njengoba bemkhulumela omunye wabo wabuye wahlala nogogo wabona ukuthi futhi ugogo uthi umuntu kanjani. Manje na uyas-understand istory kodwa akekho sure ukuthi kwenzakalani wayengekho naye. Kodwa laba abanye abadala bayamfavor ubhuti wabo ukuthi ngathi uboshele into engekho. Manje njengoba ephumile naye angiyazi nje mina indaba eyenzakalayo ukuthi njengoba sekuthiwa kudala imbuzi idingakala kanjani imbuzi akuyena ofuna ukubuza kumina ezoxolisa. Yes. Sekuyimina emele ngixolise. Useke wahlangana naye nje wambona nje in person? Cha. Ubuso nobuso emva kokuba kade ephumile ejele? Cha angikazi. Yena ufisa ukumbona? Angifisi. Mhlambe-ke i-relationship yakho yokuqala ngqa ekukhuleni kwakho nje usuyintombazane nje esikhulile beyinjani? Bumphethe kanjani ubhutiza? Umalume? No, i-relationship yakho yokuqala ekujoleni kwakho kokuqala. Hayi engekho right yokuqala. Ibibheda kakhulu ngoba futhi nakhona ngathola owele ingane zami. Okay. So bengabuye emqondweni mawunaye nithokozisa nje njengokuthandana kwenu bengabi khona ama-flashbacks? Cha wayengabi khona because istory ngakwazi ukuthi ngimhlalise phansi ngikhulume naye. Okay. Wayekwazi ukungi-understand so weba nendlela yokuthi angi-approach-e ngayo imena. Benza sure ukuthi sasingathi sabangani into kanjalo.
kwathi sekuhamba isikhathi-ke ayi uyabazi abafana ngathi sengikhulelwe wangishiya ngaqhubeka nje until ngaze ngaqeda. Yabo lento yakhe wahamba nayo esenalokhu ukuthi atshele iy'ntombi zakhe athi mina ngisifebe yabo into ekanjalo. Ngobani akangificanga ngigcwele. Okay. Leyo nto yahamba Naleyo nto yaphinde yakuhlukumeza futhi. Yangiphatha kabi ukuthi umuntu ade ngikhuluma naye izinto eyi-serious wayesegcina Uyayiphendula le nto esekhuluma kanje. Kodwa ngahamba ngabona ukuthi it's not worth it ukuthi libe investa impilo yami kuyena. Ngamshiya njobe eyiqhubekela impilo yakhe eyiphila kanje nami ngi-right ngaleli side lami. So ngale nje kwe-story sakho esenzeka kuwena usasemncane, mhlambe ukuzwe emlandweni ukuthi babezwana kangakanani ekhaya emndenini? Bebezwana nje kahle, bebengaxabani, bebezwana nje kahle nje futhi including ugogo nosisi bakhe bebe-right bonke. Okay. Usisi wakhe yena usaphila uma kabhudi lo? Sebashona osisi bakhe. Sebashona. Sesele yena umalume uLindelane usesele nosisi bakhe abawu-3. So ngesi ngawe yini ofuna ukuthi yenzeke uzoba right mekwenzeke ini? Mhlambe wahlala phansi kwakhulunywa, mhlambe waxolisa wakhipha lo mnikela ngasawukhiphe womphefumulo, mhlambe imbuzi noma yini wena ozothi mina umoya wami uzoba right mangase kuthiwa kwenzeka kanje? Mina ngingathanda ukuthi ngoba kwamanje angiboni ukuthi ngi-ready ukubhekana naye ukumbona, angifuni ukumbona ngoba ukuzwa bengixoxela ukuthi noma embona lapha emcimbini naye uma engaphathekile kahle yabo, nogogo naye yonke leyo nto ukubona yena emndenini wethu siyaphazamiseka. So mina ngokwami benginesifiso ukuthi bazame ukuthi badedele ugogo enze lento afuna ukuyenza. Okay. Ngale kokuvimbeka kokuthi ngale komvimbela ngoba yena angeke ngisawuthola ukuxolisa kwakhe ngeke kusangisiza ngalutho ngoba usengonile seku-right manje asikho isidingo ukuthi atshelwe ukuthi azoxolisa because imdala. Fangabe uyazicabangela. Uyayicabangela ukuthi okay ngona kanje othi ngizame ukuthi ngikwazi ukuthi ngixolise noma nginganalutho ngizame ukuthi ngikhulume nengane ngixolise nomndeni ngikhulume nabo ngisho ukuthi ngenze iphutha. Kodwa ngokwakhe yena usaqhubeka namanga akhe wenza ngalendlela enza ngayo. Mina nginankinga ngoba uwenza ngalendlela enza ngayo. Mina ngiyakwazi mina engikwaziyo ngoba ugogo uyasho ukuthi udokotela wengeke aze ambophe ukuba ukungcola kwakhe akatholanga ngaphansi. Wengeke amsukele. Iyona into i-judgment yami engiyifisayo ukuthi nje ugogo enze into zakhe aqede ukuze nathi siphume kubona yabo siyiphilela impilo yethu. Sure. So kumuntu mhlambe okhulayo naye okuqondene nokuthi wanukubezeka esasemncane but ubona kahle ukuthi akakwazi ngisho ukwenzana, akakwazi ngisho ungena kwi-relationship, akakwazi ukujola, akakwazi ukulalela ngisho umfana mezokhulumisana naye, afuni lutho enabantu besilisa phakathi. Mhlambe lo muntu ungathini kuyena uthola ukuthi yena-ke akaze akhulume into nje inguqunguqu yakhe ahleli nayo angakwazi ukuthi ayiphimise, ungafisa ukuthini kulo muntu? Mina ngingamtshela ukuthi akazame emakliniki bayi-provide i-counselling. Uma ufika ekliniki usho ukuthi ngokomphefumulo angikho right, bayakwazi ukuguide through ukuthi wenzeni and uzoyisiza kanjani. Uyakwazi mina ngokwami kuthatha isikhathi ngoba I feel like ngiya-relapse entweni eningi ngoba kuthi mekwenzeka into ngibona ukuthi i-solution ukuyibulala ever since ngisayingane ngiyicabanga kanjalo. Ngesinye isikhathi ngeke ngibe selfish ngafuna ukucabangela ingane zami which is wrong. Yena ngokwakhe kumele ayitshele ukuthi lento eyenzakalile kumele abhodle akhulume. Because kuyasiza the more uyikhuluma lento the more i-weight isuka emahlombe and uzizwa u-right because mina abantu abaningi abayaziyo lento ba-understand baba nendlela ukuthi kunezinto ongamele uyixoxe phambi kwasibanibani because uzothinteka. Uyabo into ekanjalo. So yena akazama ukuthi abhodle azame ukukhuluma noma angeke usizwe azaluthole.
Mhlambe-ke kulaba-ke abona abantu abadlwengula abantwana abancane, mina iyangixaka lento namanje because kuney'ntombi ey'ningi la ngaphandle, ngeke ushele ungaqonywa. And noma kuthiwa-ke mhlawumbe unesigcwagcwa nje ozelwe naso-ke esingagezekile, mhlawumbe awufunwa muntu. Bakhona odadewethu la emnyango okuyisukela ngaphakathi kubona ukuthi bafuna ukwenza lo msebenzi lo wokuthengisa ngoba ubona ngomzimba. Ukhokha nje uwenza into yakho oyenzayo bese uyaphuma uyahamba. Angi-understand ukuthi why ungazosukela umntwana omncane ubuwazi ukuthi lo muntu usanekusasa eliqhakazile uzomonela lona. So kulabo bantu uthola ukuthi ukwenzile kodwa akazazi abanjwe. Noma usacabanga ukuyokwenza, ungafisa ukuthini kulowo muntu lo? Mina ngokwami ngingamtshela angakwenzi, akafune bona labo sisi ngoba ibona abadalelwe wona lo msebenzi ukuthi bayawuthanda ngoba wenza ngale ndlela abafuna ngayo. Yes. Ingane encane awukwazi ukuyithathela isinqumo ukuthi uyenze kanjalo. Uyayilimaza Uyayilimaza iy'ndawo ey'ningi, yalimala ingane iba nezinto ey'ningi because amathambo asuke ehlehle enganeni because lento it's not designed ukuthi ingene emzimbeni omncane, yena mdala akafuna ontanga bakhe. Because methole ontanga kungcono, hhayi ingane uyayilimaza kakhulu nasemqondweni ngoba enye igcina isiyenza nezinye iy'ngane isiyazi ukuthi into efrabe sidlala ngayo. And abantu abenza lokhu isikhathi esiningi bazele nabo baney'ngane. Hhayi ukuthi sifisa ukuthi abakwenzile akwehlele nasenganeni zabo, but basuke bangasacabangi ngisho naloyo pain uthole ukuthi leyo nto yehlele umntwana wakho omzalayo-ke endlini. Umuntu usafanele umgqigqise kuma-counselling, usafanele wehle wenyuka naye emaklinikhi. Odokotela azikho ney'mali, and odokotela bafuna imali yabo because basebenza ngalolo hlobo lolo. So enye into engifisa ukuyazi ukuthi awukaze yini uzufike kulo mqondo lo, okay ngiya-understand ukuthi unayo imiqondo ukuthi ufuna ukuthi uziphuce impilo uhambe emhlabeni. Lo mqondo lo wokuthi-ke abantu besilisa uyabanyanya, ukuthi-ke ngizama ukuthandana mhlambe nobulili okufana nobami, ke ngiphume nje kubantu besilisa, awukaze uzukufikele lokho before? Benginakho, ngingasho ukuthi nginakho ngoba nami ngisho kuthiwa ngithandana nomuntu kunalesikhathi ngibuye ngihluthuke nje ngingafuni ukuhlala eduze kwakhe, ngathi ngihamba ngiyoyihlalela ngiyimamele ngedwa. Angazi ngesinye isikhathi ngeke ngizizwe ngathi mhlampe angazi abafana ukuthi bakanjani, yabo bayangicika, uzwe ngathi ungamwakhaza ngempama umshaye into ekanjani ngoba mekuthinta ngesinye isikhathi ukuthi udiphe emcabangweni, mhlawumbe ubuka isithombe esirelate nestori sakho, ugcine manje awusafili safe ngisho ekuthinta. Mina ngokwami ngiye ngicabanga ukuthi umfana into ayifunayo nje ukodwa. Yes, uthandwa ubengali-understand nakancane, into engiyazi ukuthi umfana umnika lento, wena uma ufuna imali uyakupha imali in return, into ekanjalo. So ingakho i-relationship ngiye ngingayithathi serious. Ngeke ngimali umuntu ngibona ukuthi ayi lo ngeke senge-right uyena. Futhi nalaba abashayayo-ke cha shame angibacemi. Bangishaya oyedwa ngavalekile angicabanga nje. Sure. Mhlambe mangase kuthiwa kuyenzeka umalume lo noma ubhuti uyayibona le video le, ngizwile mawuchaza uthi awufisi ngisho nanokumbona yena-ke nje isiqu sakhe. But mangase kuthiwa kuyenzeka uyayibona le video le, iduma ngale ndlela ukuthi izifinyelela ey'ndlebeni zakhe noma emehlweni akhe, imuphi umnyalezo ongafisa ukuthi umtshele wona? Ungathini nje kuyena ngesingaye nje noma kuthiwa umboni, into ofisa ukuthi ifinyelele ey'ndlebeni zakhe ephuma ekujuleni kwenhliziyo yakho, ungathini kuyena? Amagama ngaze ngicabanga ukuthi ngihamba namagama akhe. Angeke ngize ngisho ukuthini kodwa ngingasho ukuthi mina ngalesi senzo sakhe asenza angimbambeli iqhubu. Okay. Angimbambeli iqhubu. Angeke ngize ngisi-understand futhi isimo ekusona ukuthi why ezenza kanjena ngoba ngiyingane, but yena angakwenzi kwezinye iy'ngane. Okay. Ngoba ungilimazile ngokomphefumulo noma angeke azaxolise ngokomphefumulo, ungikhulise kabuhlungu. Kodwa I'm sure izoya kunembeza because enye into ungangayiphimisa, mhlawumbe unqene umndeni noma mhlawumbe unqene omakhelwane ukuthi bazokubuza imibuzo eminingi, why wenze lento nanana, kodwa unembeza ngeke uze uqambele amanga
ngeke uze kwenzeke isidalo. Uyazazi yena ngaphakathi nengaphakathi lakhe uyayazi into ayenza ngoba le nto ikudla uzongena egodini ngoba uzosaba ukuthi eyi mengivuma lecala ngeke ngize ngibe nendawo yokuhlala. Mhlawumbe wesaba lokho ukuthi ebuye ejele ukuthi mengithi ngiyalivuma lecala ngeke ngibe nendawo yokuhlala bazongixosha osisibami ngoba nabo bazele. Yabo manje ngoba naye enengane enomfazi. Oh, Kumele acabange, yes, usenayo nami ngizwe kanjalo ukuthi unomuntu wesibami ahlala naye so senomfazi kodwa. Yena uyakwazi ungena kwi-relationship ukhululekile u-right la ikhona but akacabanganga ukuthi wena uzoba njani ekuhambeni kwesikhathi. Azange acabange mhlawumbe yena ngokwakhe ukwayitshela ukuthi vele wayingane usekhohliwe. Mina iyona nto engiyibonayo ukuthi iyona nto abayicabangayo nosisi bayo. Ukuthi awusazi Ngoba ngendlela mawuthi ilento iyaqala una-3 umuntu una-3 mdala kabi and baningi sizikhumbula sino-3 years. Umuntu una-3 mdala wesike mawuzokwenza into ebuhlungu-ke akakhohlwa mdala lo muntu because usuke sebamba olimini uyakhuluma lo muntu una-3. Yena ngokwakhe wayitshela ukuthi ngiyazi abantu ngoba esenomkhuba ukuthi athi ugogo made eqeda ukuyenza le angigeze ukuthi ugogo angangifici ngingcolile. Athi hayi gogo wakhe ngimgezile. Uyacisha uyafakaza. Kulokho-ke nje bangithola ngingagezanga. And futhi nje into eyenzeka nami nje kube blurry kodwa that day ngiyaremember ukuthi ugogo wabuya isikhathi shuthi wengamele abuye early. Nami ngokwami ukubona ukuthi mhlawumbe ugogo wayesola wayefuna ukubona ukuthi ngempela lento iyenzeka. Mina ngokwami ngeke ngicabanga ukuthi mhlawumbe wajika somewhere wagibela itaxi mhlawumbe wacela ukuthi imshiye somewhere wayesebuya ngoba indlela abuya ngakhona kaku-fast and futhi ngeke ukuthi usanda kuphuma manje uyabuya and lo muntu uyangqongqoza wenza into yakhe uyabo uyaxayeka ukuthi hayibo kwenzakalani ngoba ngiyakhumbula ethukile and ugogo wagcine evula isicaba waphuma lo sebaleka. Waphuma ebaleka. Okay. Ugogo phela mdala I'm sure nje wabona ukuthi okay noma ade esolile kodwa wabona ukuthi okay konke yade yenzeka mhlawumbe ingakhakisa esibhedlela ngaleso sikhathi leso. Nami lokho ucabanga wami. Yo kwaze kwabuhlungu. So mawulokhu ukhuluma ngalento mhlawumbe uyawuza umthwalo uncipha imicabango ukuthi uzibulale iyancipha uzama ukubhekelela izingane zakho ube right nazo. Yeah, kuba ngcono at least manje ngoba sengikwazile ukukhuluma istory sami. Usezowazi ukuthi vele ngisamile kuleso story. Awukhohliwe. Angikhohliwe. Ngenzela ukuthi nosisi bakhe ngoba ngiyazi ukuthi bawusebenzisa social media babone ukuthi lezi zinqumo abayithathayo azikho right ngoba naye engathi uyamsiza kanje ubhuti wakhe kugcina naye njobezela ingane amantombazane usisi wakhe sigcina nazo eseyibamba because lento lena I think ukube pervert kusegazini ngiyazi akushintshe lo ngathi mhlambe khona lezi ezibambayo engabanjwa manje ke nguthi wabanjwa ngami ngeke uyeke into owade uyenza ihamba hambi ikujove ulubuyifuna ukuyenza and futhi usazobanjwa futhi angazi uzwenze njani. Kona-ke ekuthandeni iy'ngane zakho mhlawumbe awukho harsh kakhulu kuzona. Awuqinisi isandla mhlawumbe esingaba umthelela wobuhlungu benhliziyo wesenzo sakudala. Hayi right ey'nganeni zakho. Hayi ey'nganeni zami ngiyithanda kabi. Okay. Ngiyabonga kakhulu nje isikhathi sakho. Ubhodle okusenhlizweni kona-ke ngikuzwile kade uchaza ukuthi ugogo wazama ukukisa uma wakuyisa kwi-counselling but angekuzwanga noma uthi usadinga futhi noma usu-right usupholile kule nto ubhodlile nje ufuna ukuqhubeka impilo manje awusayidingi i-counselling. I-counselling ngisayi-attenda until now. Okay. Eketomena Clinic. Okay. Attenda ngoba bade ngihlala eChesterville bekuseduze bengikwazi ukuthi ngiye khona. Okay. So uyawubona umehluko? Yeah, ngiyawubona. Right futhi ngalokho. Yeah, ngihappy ngakho.
Okay, ngiyabonga kakhulu. Engazuthi ekuhambeni isikhathi kungazigcine sokuyinto eyinhlabathi enhlizweni yakho osuyimboza because asisakwazi ukubuyela emuva. Isimo sesinje but ungalinge nangelilodwa ilanga uvume ukuthi ilokhu ikucindezela, uthole ukuthi awusakwazi ngisho nanocabanga kahle, awusakwazi ngisho nanokwenza izinto zakho owawudalelwe ukuthi uyofika emhlabeni uzenze ngesimanga sokuthi ucindezelwe yinto ebuhlungu emoyeni. So ngiyafisa ngazuthi uma ekuhambeni kwesikhathi uphole, uhile, ube right. Uma lapha ekhaya nizwele nani ukuthi kuhambe kanjani and bafethu ngiyacela bandla. Meke ukuthi uyazibona ukuthi awuyena umuntu othanda ukungena kuma-relationships, awuyena umuntu othanda ukungena emjolweni, then kulungile. Bakhona odadewethu abasebenza wona lo msebenzi lo. Okwakho nje ukuthi ufike nemali yakho, ushaya isibani sakho, uphume uhambe kunokuthi ungasukela umntwana omncane umthathele iy'nqumo, uyamonela impilo yakhe because le nto leyo lokhu ekhula nayo and ulokhu ezibuza njalo ukuthi why me? Ngoba ngiyenzeni? Ngihluke ngani kwabanye? Yindaba bekufanele impilo yami ihambe kanje. Umuntu umhlumeza impilo yakhe yonke. Asikho isidingo. Shela, ube nentombi yakho ethi wena, uma ukuthi uyahluleka ukushela, mhlambe uyidliwa, ukwazi ukukhuluma kahle, awunaso isisoka, then fine, hamba uye kodadewethu abasebenzayo. Maningi ama-link la besebenzela khona, nasemgaqweni bakhona bagcwele. Bheka la ongase ubheke khona, uma kuthi mhlawumbe unenkinga le engasolveki mekuwukuthi uwedwa. Kodwa-ke hhayi ukuthi ungasukela umntwana omncane, hhayi nanomntwana omncane, even noma kuthiwa umuntu omdala, hhayi engavumanga, hhayi ngasenivumelwano senu noba u-2, hhayi ngokumphoqa, cela. Nakhona futhi kumuntu owazi ukuthi uvumile and uyakuthanda, hhayi ukuthi uphoqelele umuntu because iyalimaza lento. Ngiyacela ukuthi ungakhohlwa ukusubscribe, like, ushare, ngithanda kakhulu. Bye.